So bafethu Zoboy Zebra, I'm back again with the brand new banger bafethu sengikhona nangazi. Phethe couple yami la, I not couple ngiyadlala. Bafuna uthando labantu. Siswami lo, Ebo, njani? ngiyaphila. Njani? Ambani, Grand. angimnani. Eh. Salute. Showcase. Okay bafethu, blind date bafethu, uthi ufuna umuntu angithi. Ya. Njani uthi ufuna umuntu angithi. Sure. Ma okay bafethu, zohlanganisa abantu. Okay siswami ufuna umuntu onjani? Unjani kanjani? Onjani kanjani? Mhm. Onjani onjani kanjani? Umuntu onjani kanjani? Kanjalo. Sisi wami ufuna umuntu onjani? Noma yonke insipho. Okay, hayi kahle. Oh. Ngifuna umuntu o short. Yabo, ima ngicela uqale ngidefine yabo ukuthi umuntu yabo. O-short? Ima ima. Ngifuna umuntu What the fuck? Okay, sorry. Okay, sorry. Khuluma ke. The short. Umuntu omfishane ngangami, yabo? Onesikhwele, ozoba nesikhwele ngami. Uzonginika attention. Nje kuningi. Kuningi, akuchazeki. It's too much. Yeah. Yilokho kuphela. Hawu njengoba ngisho ukuthi kuningi. We'll save it for another day. Nja yami, ufuna Yes, sir. like umuntu onjani? Yellow mami mfethu. Yellow mami. Abe yellow, abe nesinqa abe portable. Yellow mfethu. Abe nesinqa abe portable mfethu. Angabi tall kakhulu, abe Sure. medium yabo. Sure. Sure. Sisi wami red flags kwindoda, kwi-out, not indoda guys. Hey, boyfriend. Ama red flags. Sifebe somfana mase qede ezoyibiza ngokuthi uyisoka yena. Sure. Amasimba lawo. Sisi wami explain. Sifebe somfana. Hayi sifebe somfana. Eh, Akuchazeki bana. ayi ngeke. Yeah. Bhuti wami, red flags. Icherry efasayo. Efasani manje, ifasa ini? Hubbly sessions, uvama hubbly sessions mfethu. Oh, afuna ibe abhemi hubbly. Ucherry onama male based. Ozwana Wow. nabafana. Wow. Intombazane by spare wheel mama. Hayi Hlale bo. ebhuthini. Hayi bo. Uyangithola. Yeah. Hayi bo. Ungahlomi, ungagaxi. Hayi bo. Nalamacici afake engathi uyathengisa ngiwafuni. Hayi bo. Ah eh. Hayi. Isanazo mngani wami ngikulalela, sikulalela. Isifebe sentombazane, isifebe sentombazane, hayi ngisifuna. Intombazane ecelana imali. Hayi no. Wingoqo. No like ngizomnika. Only kayi one in a month. Sisi wami, how do you feel? Ayi Ngendoda ngeke. kanje. Ayi ngeke, ayi. Ngathi ngeke ihambisane ke nje makanjalo because imali ngiyayithanda. Ubunginikile? Yo. But most i-girlfriend allowance ngiyayidinga. Malini? 500 ngesonto. Bhemile. Then afforda malini? Mina ngizokunika imali like boma 50 rand, boma 100 rand ya. Ah, wazi wangenza ke bo ngachipha, ngichiphile phela mina. Okay. What must I say? Ngikwazi. Baba, Eh, ushilo ukuthi utheni konje? Ngithe angazi. Uyabhejana qala wena. Nope. Uyasebenza. Yes. Awu pho wayofuna enye imali ubusebenza. Esuka kuwena phela eyami. Yo. Ngifake nami esipani sihole draw. Ayi asazi ngisho ukuthi ngeke sizwane. Okay. Ama green flag, green flags. Nini manje leyo nto? Like into ozithandayo ngomjitsi. Izinto engiyithandayo ngomjitsi. Isaloada ngala, asize ngala. Isaloada ngale. Engiyithanda ngentombazane. Intombazane espoilanayo. Ishu. Yeah. Hawu uma uzongispoiler uyikho konke. I love you. Yeah. That's all. Hawu kuphela ukahle fekhuluma nezinye. Cherry spoiler nayo. Simple. Yeah. Sisi wami ubusaloada phela. Okay. Umjita one attention njengoba ngishilo ukuthi i-attention ngiyayithanda ke mina especially umuntu wami. Yeah. Singasho ukuthi ilokho nje for now. Hey, naza nakhathala yazi. Okay. Ngathini? Nja yami. Ithi nginike nje 1 minute khulume nemama. Qala ngayo. Bamba imic ukhulume naye. Hawu. Sondelana. Hello. Yebo. Ukephi? Ngisemhlabeni kaNkulunkulu. Uright? Mhm. Bani igama lakho? Usinegugu. Mina ngu CJ. So manje CJ like oh ngibona ngiyabheda manje. Sinegugu so uyasebenza. Ya ngiyasebenza. Uhola malini? 1.2 So like uyakwazi ukunakekela umjida. Obvious. Uyabhejana? Bhejana kanjani? Intombazane ebhejana like unginike imali, ungiphe imali ungithengele izinto. Akwazi phela ukuthi mina ngingenza leyo nto leyo kuwena umjita. Kodwa wena ufuna ukubhejwa. Ufuna ukuthi mina ngenze into ekumele ngabe uyenza kumina. Nami ngizoyenza ngithi. Oh, shuthi ku 50-50. Yeah. Wow. So angazi ngizokubuza nona yini ofuna ukuyazi ngami? Ukuthi umfana kanjani? Mhlawumbe. Ngiyafunda. Yeah, that's all. Ngiyakuzwa. Hey Zeb. Now my Brian Z. Come back. Host, come back. Come back. Baba, come back in manje. Uphi? Hey, I'm coming my brother. Oh. Busudla ama chips yini? Eh uyaza. Kwenza kuyalunga nje la. Noma kuyaliwa nje. Hayi, ishayi. Ishayi. Hawu. Okay. Sisi wami ivoice yalo mjita mfethu ithini nje kuwena like out of 10. Eh 5. Hayi, mbuzo uthi enye 5 ikephi? Iphi enye 5 bathi ngibuze. Ihambe nevoice yakhe. Yo. Yo, angihleki kuwena. Njami, ivoice yalo gele mfethu ithini kuwena nje mfethu? Mayikhuluma nje. Out of 10. 2. 2. Manje ithu lenye amanyama la amanye ayephi? Mfethu uyademanda lo girl mfethu. Demanda a lot mfethu. Uyademanda. Lapho uyasebenza ufuna enye imali ngaphezulu ufuna ukuba nomhobholo mfethu hayi. Hayi bo. It can't be. Oh no khayela ukuthi uyademanda. Mfethu. Hayi. Ya mhlawumbe Umuntu wesilisa nje kumele ungiphilise. ya ngizokuphilisa mara don't demand. Ufuna ukuthi kube u50-50 uyindoda antu bayindoda nami ngiyindoda. Uzongispoiler. Kanjani? Sispoilane siphathane kahle. Never. I never. Mhlawumbe ngizomnika le enye 7 le ukuthi mase ngimbonile ayi kwamanje no. Mgathu. Hayi. Ngathi kuyanyiwa. Ngiyabonga ngalowo 2 as long as kukhona ipercent. Njayami, Ekuse. ufuna umuntu ophuzayo? Hayi. Ufuna umuntu ophuzayo? Yes. Ubhemayo. Ufuna umuntu obhemayo? Uyambona ukuthi uyademanda lo girl mfethu. Hayi no. Kanti uyabhema yini? Uyangithengela? Bengibuza. Hayi angibhemi. Oh, ngifuna umfana ubhemayo. Ngicela ubhekele mfethu. Sikhawuntini. 5 4 3 2 1 go. Bambi mic. Hello. Ya, U right? ngi-right. Mina ngekho right. Udliwa yini? Uthe ufuna i-girlfriend allowance. Vele? Wena umuzi muka uyayideserve. Ngiyayideserve. Hayi. Ngiyakuzwa. Hayi, anginamagama mfethu. Since umbonile. Since umbonile umka saso saso uthi unga 5 7 usumbonile uzomnika like how much? Selehlile iphesenti fana. U-1. Yo. Since umbonile umnika like how much? 2 mfethu, ngisamile ku-2. 2. Izoba khona second date. Nope. Lo girl akacabangelani mfethu, ungiboleka ijezi because ngiyagodola mfethu. Nothing mfethu. Oh wena uyagodola. Yeah. Eish. Manje second date njami. Izoba khona. No. Kwe. Kwe. I don't mind. Ayikho inkinga mfethu. Oh, okay, wawuthi cha. Uyeyisa lo. Akayideserve second date. Angikho so ngoba ngiyagodola yabo mase Oh, ngifudumele. Yabo. Amakhaza sisi wami. Hayi ke akazama ukucontrol amakhaza akhe. I'm shaking. Uyabona nawe. Manje no second date it means ayihlangananga. Izoba khona makuthi wena ozothenga. Emaphushweni. Yo. Mayizoba khona izothenga. Uthenga lathi uthengwani? Lento ayifunayo. Ufuna uthi ufunani? Uthi ufuna ukubhejwa ngithi uzothenga izinto lezi yena kade eyifuna vele vele. Yeah. Hey, okay. Hey, ngiyayivala mfethu ngizamile. I tried my best. So njalo mngani.